Uzohlala phansi. Ne-date. Hlala phansi. Umthetho wakho ucabanga ukuthi ikuphi la? Ikamachanasa la ekhaya. Ufaka amantombazane uyawakhipha la kwami. Ngakhuluma nawe Siphamandla ngakubuza ngalento. Wangiqambela amanga ngikubuza ngithi usiyayenza yini lento? Wathini wena? Cha, umama ngiyenza. Futhi ngishilo ngathi mina noMalanga senzanga lutho. Na phela benizokwenza njani ngoba ngifikile? Angithi benikhiya icapha la. Mama uNomalanga ubeqala nanokufika la ekhaya. Kulungile-ke ngingiqamba amanga. Khona bengifuna ukuthi ibe khona into eyenzakalayo. Yena-ke wavele wayijika yonke lento. Oh. Sikhulumile mani. Savumelana sobabili sasho sathi siyafuna. Mayisefika la angazi-ke nami kwalephi. Siphamandla nifunani niy'ngane zesikole? Nize nithi siyafuna. Nifunani niy'ngane zesikole? Futhi nje umuntu wesifazane-ke unelungelo lokuthi ashintshe umqondo mengabe ethi akasayifuni into akasayifuni. Uyakwazi angithi lokho? Kodwa mama ungithatha kanjani ngempela? Ngoba phela uhlezi nawe uyisho lento ngiyayazi, consent. Angisoze mina ngayiphoqa umuntu wesifazane ngentando. Ngesazi Siphamandla ngisakwazi ukuthi uba kulezi nsuku. Ngenzela nje into engingayazi. Uyithatha. Inkinga yakho uyithatha. Awufuni ukusala. Thatha umphako lo hambe. Yebo. Basungulala. Zini kodwa. Hey, awusizeke ukuthi uma ufika lapha nezitolo uthi ungithola insipho yami isiphelele. Ngize ngathi kuyishaya ngemuva le ukuze ngikwazi ukuthi ngiyiqedele. Kulungile kehla. Nakho. Baba, awukezwa lutho nguNtuthu. Musi uyikhathaza. Uzibona umfana nje ulele lapho uphethwe ibhabhalaza. Hayi baba insuku ezimbili pho. Hawu, ususebenza vela ngithi. Hayi cha. Akufanele naye uNtuthuko yazi noma engalalanga la ekhasithi masivuka sidle ibreakfast usuke sekhona kukhona baba ukushaya amanzi. Usukhohliwe yena ukuthi ngaso lesikhathi lesi wathola ibhede nomfazi womuntu asexoshwa ngaso leso sikhathi. Uyabona manje uzoba nje umndana athize upholisa amanxeba. Ungakhohlwa kanjani baba? Ukuthi ulaleni nomfazi womuntu. Kodwa ke ushwabi phela losikhuluma ngayila. Uzothini manje nkosikazi? Baba, ucabanga ukuthi le yandoda enempakamo edlula zonke izintaba zala eBackville ibisingaxola nje ngenxa yemvimbo nje embalwa lena emshaye yona? Hayi. Kodwa ngihamba ngokukhuluma naye Joshua. Ambuke ndlavuni zamehlo. Ya, ngambona yena ukuthi umdumazi kakhulu lento lena. Kodwa ke ngabona ukuthi unayo lento ukuthi angamxolela ungarashi. Ngixolele. Baba, lento lena ayifani nale yantu unga ayenzayo ngesikhathi ethatha imali kaShwabi. Umfazi wakhe lona esikhuluma ngaye la. Yes, noma ukuthola lento iqiniso ke. Yini engayenza mina? Ngoba phela ngikwazi ukuthi ngavele nje ngithwese ukhansela icala enginasiqiniseko sobufazi. Baba, sizothini mangabe ukuthi uShwabi ibulala indodana yami?
Kahle ushwaba ngiyazayisishe ngale. Baba uyabona angikwazi ukugembula mina ngendodana yami. Kuzomela ukuthi kube khona okwenzayo wena njengendoda yala ekhaya.